Yodla umadolwane mina ngithokona ngithoka uthando. Angabe lezi zinto ethuka uthando inazo yini iy'nkomo ey'phelele? Aphela lokho kusobala, baba ngifundise ube indoda. Awungitshele kodwa-ke, umbona ngani umuntu uma indoda? Ayi lokho akuhluphi phela. Umbona ngezenzo nangendlela akhuluma ngayo. Oh, okay. Wena uyindoda ngani-ke? Ayi phela lokho kulula. Ngiyindoda ngokuthi ngiyakwazi ukunakekela umuntu wesifazane. Oh, okay. Kona uyakwazi ukumela isitori sakho. Kodwa angifuni ukungasho, ungithusile sikade ungibamba. Ya phela ilokho ebengikufuna. Hawu, why? Angiphela umuntu uma ethi ukushaya uvalo. So ngenkathi lokushaya uvalo lokushaya kanjani? Nenhliziyo yami ishaya kanjalo for wena. Azan. Busy mina ngikhalela wena lapha. Wena ubhizi nabafana la. Banginyanyisa yazi. Balingi nje unginyanyisa. Oh gosh Dosha, yawazi kuspoila imudi yomuntu. Wensizwa, akuyona indlela yokukhuluma nomuntu omuhle kanje leyo. Azan, wena umuntu ongijithela naye lo. Chitheli naye, ngoba mina ngisathandani nawe. Wensizwa, ngicela usidede ngifuna ukukhuluma no-Azan. Hayi wensizwa, kuyokusiza ungakhulumi nami engathi uyangondla. Azandi, nganinika ispace. Ya, sacela ungilindi lapha, ngiyeza manje. Azan, kahle kahle yini ngempela lo wenzayo? Dosha ufuna ngibuze ukuthi ukhuluma ngani? Azan, why ungikhehlisa? Ngoba vele usangithanda. Dosha ngikuchazelile nje ukuthi ngeke ukuthandana nawe. Why uzomele ngilokhu ngikhuluma nento yodwa? Ngoba mina nawe sathembisana ukuthi ngiyehlukana. Dosha kuqala ngathi ukwenza ithembiso sijesi singayifiki. So musa ukufosa ngisho ungasamile. Sathembisana ukuthi soba Tom and Jerry. Soxabana njalo kodwa singahlukani. Inkinga yakho ileyo kodosha, uqhathanisa opopayi nabantu. Thina siyaphila, sipractice. After everything sengikwenzele yona, usuyangilahla. Kombe ngijayele ukusiza umuntu omnyama. Siyongibelesela ngize ngiyofa ngenxa yokuthi wangikhulisa. Azani, anginesizathu sokukhulisa because angifuna ubomi kami. Kuyafana Dosha, lento yami nayo ibingeke ize isebenze ngoba umdala kunami. Okay, Azani is fine. Ngikufisela inhlanhla. Ngathi ungamthola umuntu ozokuthanda njengami. Unamahlaya yo. Ayukuzama nje ungatheni. Manje awusho-ke. Ngiyakuthethisa udoshe nje ubula nami. Hayi bengimtshela ukuthi asiyena umzali wami. So ngiyangitshela ukuthi ngiyenzeni ngesikhathini. Hayi okay. Yazi ngiyakujabulela ukuthi uyathanda ukuchitha isikhathi nami. Ya wonke umuntu ayithola i-chance then azimoshele yena ngezenzo zakhe. Nenhlanhla ukuthi ubuhle bulona icala. Kuba buyicala, ngabe umuntu wesifazane wokuqala waboshelwa ubulungiswa. Kanti inhliziyo yami yitshe. Akulula ukuthi ngivele ngithande umuntu. Thula ubheke ngikuthambise inhliziyo yakhe yitshe. Ngamazwi nje kuphela. Imali, ubukufihlile nokuthi uyangithanda. Yebo noma cha? Cha, bengakufihlanga. Oh, shuthi wonke umuntu uyazi ukuthi uyangithanda. Yebo bengikufihlile. Ungabe usafihla ukuthi uyangithanda ngoba nami ngiyakuthanda Zandi. Umbuzo onjani ngempela lo? So la manje sengakubiza isithando sami. Noma nje usungiqomise ngenkani, kodwa ke ngiyakuthanda nomdlidini. Uze ngibone ukuthi uyangithanda. Cela ungishaye ngehug. Hawu, ngize nginele ukuthi uskiphe isifane sami. Awusho ungikopeleleni vele? Hayibo, uwena okopele mina. Hayi bo, wena okopele mina. Wena okopele mina. Hawu. Indlu please, ungibizeleni? Ufunani kumina? Awu ma sengidinga isizathu ukuze ngikhulume nendlovukazi yami. Dlibisi, uzokhuluma noma ufuna ngihambe? Cela uhlale phansi ke sikhulume. Sikhulume? Sikhulume ngani mhlambe? Ngiyakucela nje mama ungiphe ithuba ngeke ngisimoshe isikhathi sakho. Azande ngiyaxolisa ukuthi sike sathi ukuphikisana ngamagama mina. Asiphikisananga ngamagama kuphela, kodwa futhi ungidayisile. Ya ngiyakwazi lokho ingakho ngixolisa. Uma ukuthi ubuwazi ukuthi uyangidayisa, pho ubukwenzelani? Ingoba bengafuni ukulwa impi eyodwa kabili. Ukulwa impi eyodwa kabili? Kanjani manje? Uqadwa kuthumba. Ngathumela abantu ukuthi bezokusiza. So ingakho bengasasiboni isizathu sokuqhubeka ngimlwisa. Yabona Dlibhiza kusukela manje angisayifuni into ezongihlanganisa nawe. Okumnandi ukuthi uyazi ukuthi akulona iqiniso lento oyishoyo. Usholo ukuthi uphikisa mina ngemizwa yami? Makunjalo-ke, awungibuke emehlweni ungitshele ukuthi awusangithandi. Dlibhiza a angisakuthandi ukuxabana nawe. Nami angisathandi ukuxabana nawe Azande. Sasithandwa sami sengijahe kanjani sibe badala. Kunento engifisa ukuyisho. Hawu, kunento ofisa ukuyisho? Yini le? Azande Hadebe, cela ungenze indoda emadodeni, ngithande impilo yami yonke. Shuthi ngamanye amazwi ngabe ungicela ukuthi ngikushade. Impela sithandwa sami, ngiya-enjoy ukubona uphithizela ngamaphinifa lapha ekhaya. Hayi okay, shuthi ngathi Suka wena. Hayibo, yini-ke manje le? Khululeka sithandwa sami. Mina nawe singathandana impilo yami yonke nje. Azande uba manje lo, uyamazi? Azande la ngitshela ngayo ukuthi sisakho. Unjani isikhwimba? Akulinge nje ungithola ntombazane. Suka eduze kwami. Azande ngicabanga ukuthi uzomele sihambe la. Akekho right lo muntu. Vele angikho right sithandwa sami ngihappy. Ngisatshela malume ukuthi neza namalobolo. Bye bye. Ungayichaza lento esanda kwenzeka manje? Azande sithandwa sami ayikho mina into engizoyichaza. Angimazi lo muntu. Yabona Dlibhiza, ujwayele ukwaqamba amanga kukulungele, kodwa wena manje ushwebile. Angiqambi amanga sithandwa sami. Yazi na ukuthi ngiyakuthanda ngeke ngikuchithele mina. Mina nawe Dlibhiza sisathandana isikhathi esincane, kodwa sesibe nenkinga eningi. Uyahluleka ngumela into yakho. Hawu Azande, yini ungayizwa la? Angithandani naloya muntu. Ngikhumbula ngithi wonke umuntu uyayithola i-chance then azimoshele ngezenzo zakhe. Iyona nto eyenzakalayo leyo. Uyitholile i-chance then wazimoshela ngezenzo zakho. It's over. Sithandwa sami cela ungayenzi leyo nto. Ngiyakuthanda nje nawe uyazi. Dlibhiza bengikuthanda futhi ngisakuthanda. Kodwa ngizozama ukuyikhipha inhliziyo yami kuwena ngoba ngiyabona ukuthi udlala ngami. Hawu Azande, yini ngempela? Usale kahle Dlibhiza. Ngiyakuthembisa ngokuphinde ungibone. Kodwa uma kwenza ngiwushintshe umqondo, ngizobuya. Azande. Azande. Azande, ngikucela sithandwa sami, cela sikhulume. Dlibhiza, cela usuke bandla endleleni yami. Baby ngingakuchaza. Akusilona iqiniso lento eshiwo leya ntombazane. Manje Dlibhiza ukhathala ukungitshela into eyodwa. Azande isikhathi ukuthi uyahamba ngiphinde ngikubone ubuqonde ukuthini ngalokho. Bengiqonda ukuthi ngiyahamba entuzweni because ngikhathelwe uwena lokhu udlala ngami. Okay, bengicela ukuthi ungahambi. Ngicela ukuthi siyiprove lento ukuthi angithandani naleya ntombazane. Ayikho into esoyiprova Dlibhiza because angisayiboni into engihlanganisa nawe. Sithandwa sami mina nawe ngifuna sibe u-Adam no-Eva. Sithandane ngokweqiniso. Dlibhiza namanje usayenza isilima. U-Adam no-Eva kaze bathithelana, akaze benzana iy'limi. Namanje nje uqhathanisa into engafani. Baby akekho umuntu o-perfect. Nami ngiyazama ukuthi ngenze kangcono kulolu thando lwethu. Ayikho into oyizamayo Dlibhiza because ngilethela iy'nkinga usuku nosuku. Uyangilimaza. Wena ngiyaxolisa ngiyakuthanda. Uma ukuthi uyangithanda uzongitshela iqiniso manje. Baby ngakushela ngingakuthandi, kodwa ngakuthanda ngendlela. Namandla kakhuluma iqiniso. Khuluma iqiniso Dlibhiza. Baby benginey'ntombi ey'ningi, ngayigabha ngoba sengikuthanda. Manje mina nje ubona ngami sisangenza isilima noma usuqinisile. Kusasa lokho kusawo baby, singavuka sami sekuyona leya ntombazane. Vele angikho right sithanda sami ngihappy. Ngisatshela malume ukuthi neza namalobolo. Bye bye. Uzoyisabisa noma uzoyikhokhela imali ukuze ukhulume into engasiyona. Okay, it's fine. Ngizokudedela ukuthi ukhulume naye mina ngingekho. Dlibhiza, ngidedele. Liyeke lolu thando lwethu, alisekho. Lisakhona baby. Kepha thina into ekumele siyinike yona ithemba nokuzinikela. No. Suka endleleni yami. Ayi lokho akuhluphi baby. Ngibona ngezenzo nangendlela okhuluma ngayo. Oh, okay. Wena uyindoda ngani ke? Ayi phela lokho kulula. Ngiyindoda ngokuthi ngiyakwazi ukunakekela umuntu wesifazane. Ubheke ngikuthambise inhliziyo yakhe yitshe. Ngamazwi nje kuphela. Imali, ubukufihlile nokuthi uyangithanda. Yebo noma cha? Cha, bengakufihlanga. Oh, shuthi wonke umuntu uyazi ukuthi uyangithanda. Yebo bengikufihlile. Ungabe usafihla ukuthi uyangithanda ngoba nami ngiyakuthanda Zandi. Ngicela ukubuza, uyamthola kodwa umuntu owenze le nto? Ya, ngiyamthola. And futhi umuntu enimaziyo lo. Umuntu esimaziyo? Ngabe ubani loyo? UDosha. UDosha? Kanjani manje? UDosha kwamzwisa ubuhlungu ukuhlukana nawe. Ingakho befuna ukuzwisa uDlibhiza lento amzwiswa yona. Oh, isiyayenza-ke manje isensi lento. Manje angishoni. Ngicabanga ukuthi simenzeni. Ngifuna ukuthi umenze umkhovu. Impilo yakhe yonke. Umkhovu? Dlibhiza ngesikwazi ukuyenza leyo nto. Ngobani? Ngoba becabanga ukuthi wenza into right for yena. Nami i-right for mina le. Kwesami isigodla ubanga umsindo. Cela nikhulumele eceleni. Nibuye mase nisithathile isinqumo. You better have you lost your mind? Cha ngi-right. Konke engikwenza nekusho ngikwenza kahle ngiphila. Dlibhiza ngicela ungayenzi leyo nto. Yini engathi uyakhohlwa ukuthi wena ubusungidabha ngenxa yento engingayazi. Ish. But manje sengiyazi. So, I forgive you. Okay. Ngiyajabula ukuzwa lokho. Kodwa-ke ngizokushintsha umqondo wami. Dlibhiza, you mean Azan? Yini awusangiboni yini? Yini engathi usamthanda nje uDosha wena? Angimthandi, kodwa I do care about him. Oh, ngempela? Dlibhiza, uDosha wangikhulisa. Kube kuthiwa ubengekho yena, ngaba ungazi mina. Manje lokho kusho ukuthi kumele sihlukanise. Cha, kodwa Akho kodwa la Azandi. Mina ngicabangela umuntu ongangicabangelanga. Yabona uma ungayenza lento le, ngiyakuthembisa ngesiphinde sibuyelane. Well ke, angisenandaba nalokho. Awunendaba nami noma nendaba nokuthi sibuyelane? Angisenendaba nakho konke Azandi. Are you sure? 100% sure. Yazini, uzoyisola Dlibhiza. Kulungile phela. Kuyobe ngaqali ngami. So manje ngizongincenga Dlibhiza. Ngithi ngikwenzelani lokho? Yazini, bye bye Dlibhiza. Bye bye Azandi. Yo. Awazani, yini ndaba? Walokhu ubhizi ubukisa ngesami nesakho. No, ukuthi ngixaka nomshado lo ngingafaka kona ama-ring. No baby, cela ungayikhathazi ngaleyo nto. Ngoba phela wena usumkami. Futhi ayikho into ezophinde ihlukanise. Yazi ngingajabula kanjani uma ngase ngibize ngesibongo sakho? Khululeka Azandi, siyofika leso sikhathi. Okwamanje asenze izinto ngendlela. Okay, ngiyakuzwa uma usho njalo. So manje awungitshele, ungathini uma ngase kuthiwa ngidlala ngawe? Hey, phela kulula lokho. Ngijabula laphaya. Ngisufuna khona. Hawu, ungangibulala. Cha, okumele ukwazi ukuthi wonke umuntu unamadlozi akhe. So if udlala ngani, so kufana nokuthi udlala ngamadlozi asekhaya. Ngenkathi ngikushela kazi sivumelana ukuthi uzongincisa amadlozi. Futhi mina ngithandana nawe, hhayi namadlozi akini. Yazi lezi zinto eziyi-spiritual, ngiye ngibone ukuthi abafuna bayithathe serious. Kanti izona ey'balulekile, ngoba izona ey'phethe impilo yethu. Njengani mhlawumbe, ngoba mina ngeke ngivinjwe amadlozi akini ukuze ngiphumelele. Yazi kunomuntu onenhlanhla owadala ukuthi aphumelele, kodwa ngeke asaphumelele ngenxa yokuthi uhambe eyifaka amantombazane. Hhayi, ayikho leyo nto. Thina njengabafana kumele sizwe amafeva ahlukahlukene. Ngeke silokhu ebheka sijula nomuntu oyedwa, kuyabhora. Ngalokho uqonda ukuthini? Uqonda ukuthi angithethani? No, kodwa Dliphisa ngicela uthule uma ngabe ngifuna. Okay baby, ngiyaxolisa. Hawu, bengidlala mama. Ungadlali Dliphisa. Phela bekuyiyona indlela ukuthi ungitshela ngayo ukuthi angikho ngedwa sibaningi. Hayi cha shame, ngiyakuvuma Asanda unesikhwele. Cha Dliphisa ukuthi ngifuna i-relationship yethu ilungise kusemanje ungangibukanisi nabantu basesibadala. Ayikhululeka mama, angeke ngiyenze leyo nto. Uyangithembisa? Ya, ngikuthembisa sithandwa sami. Okay, sicela ungitshele. Sicabangeni nge-future yethu? No baby, ukuthi ngiye ngingathanda ukucabanga nge-future ngisakwi-present. So, kuyobonakala khona. Hawu Dliphisa, usho ukuthi awunawo amaphupho ngathi? Iphupho enginalo ngathi ukuthi sithandane forever, futhi angiboni ngithanda omunye umuntu. Nalelo limnandi. Kodwa mina elami lokuthi mina ngibe udokotela bese wena uba yiloya. Bese sikhuluma isiNgisi njalo uma sisendlini sobabili. Ayi, ayingeke mina nesiNgisi izinto ey'mbili ey'ngahlangani lezo. Leya kuzohlangana. Mase siyevathithi sigqoka namajazi. Mina bengicabanga ukuthi ube yiphoyisa mina ngibe isigebengu ukuze uma sengiboshelwe kube wena okhipha ejele. Hayi mina ngeke ngithanda yena isigebengu. Futhi uzozibona ukuthi uzozikhipha kanjani ngoba mina ngeke ngiyenze leyo nto. Ah, phela lokho kuyobe sekuchaza ukuthi awunendaba nami futhi awungithandi. Dliphisa ngiyakuthanda impela kodwa ngithi no kwi-crime ngoba le nto izokwenza ukuthi uboshe impilo yakho yonke nomufi le nto engingayithandi mina. No, ngiyabonga ukungicabangela. Ya, wena endlini ethi uzoba yinhloko. Wena uzoba ingqondo yami ngoba ayikho into engayenza ngaphandle kwakho. Nco, ngiyakuthanda yazi. Nami ngiyakuthanda sithandwa sami. Dliphisa, hawu kanti yini inkinga yakho? Hey, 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 awukahle ntombi nesicefe. Awuboni yini ukuthi ngiyakuzipha? Hawu, manje awusalazi igama lami. Sekuntombazane mina manje. Khuluma ngijahile. Ngikunika 30 seconds. Dliphisa, awusangithandi vele? Minus 5 seconds. Shuthi usalele 25 seconds. Ngoba ungibuza into useless. Yazi kulula ukungiluza mina Dliphisa. Okokuqala nje kule nto oyenzayo, umfana onamamuthi. Minus 5 seconds. Susalele 20 seconds. Ngangijwayele ngaba nginawo amamuthi mina. Ukuthi angifuni ukukhuluma nawe. Hayi yakuphoxa shame Dliphisa. Umfana esahluleke kanjena. Angisona sahluleki mina Zandi because ngikwazile ukwenza ungikholwe kule nto ede ngisho. Yiphi le nto oyishilo? Ukuthi uyangithanda? Angikaze ngakuthanda mina Zandi. Ukuthi benginomona nje uthando lwakho noDosha. Oh, ngempela? Yeah, okwesibili, ngenkathi oqade bekuthumba kwakuyi-prank leya, babethunywe yimina ukuze wena uzothanda mina. Oh wow, ngiyakunyanya kahle Bhiza, ngiyakuzonda ngoba ungenza isilima. Mina ngikuzonda Zandi, ukuthi angisenendaba nawe. Bhiza, I understand ukuthi awunendaba nami, kodwa mina ngisakuthanda. Azande ngeke mfethu, ngeke. Angikho kwenu. Kodwa ngiyakuthembisa uzomthola umuntu ozokuthanda. Dliphisa, mina ngicela wena mfethu, ngizozilungisela wena, uzoba yinto engiyifunayo. Cha Azande ngiright wena kwamanje. Mase ngikudinga ngizobuyela kuwena. Bye bye. Ngiyisilima yazi, wonke umuntu akangithandi, wonke umuntu uyangijikela. Ma! Baba! Thando! Sorry sis, angiqondile ukuphazamisa. Kodwa kungani ubiza abazali bakho ehlathini? Inkinga ukuthi bangilahla, angilahlela khona la ehlathini. Ngathi ngihlakanipha, ngahlaniphela khona la ehlathini. Manje ngibuyile ngizobabheka. Awu, kwaze kwabuhlungu ukuzwa lokho. Manje usholo ukuthi wakhulela khona la ehlathini? Ya. Kodwa kuwo konke empilweni yami ngiba ngudosha ngoba uyena owangixosha wangikhulisa. Manje why pho ula ehlathini? Why ungekho kuyena udosha? Ingoba ngiyinja. Ngamhlehlisa empilweni yami ngoba ngitsho sengithola abangcono. But clearly bengi-wrong. Awu, kanti shuthi lokhu kahle kahle kumayelana nothando. Ya, kumayelana nothando. Ngabazali bami kanye ne-boyfriend yami. Nakhu manje sidlala ngami. Awu, lalela-ke dadewethu, kunabantu abaney'nkinga ezingaphezu kwezakho, kodwa naku basaphila. Usho ukuthini uma uthi kunabantu abanenkinga engaphezu kwezami? Ngabe uyangijaja? Lalela la dadewethu, uthi ngenze isibonelo ngami. Mina nginawo umama, kodwa anendaba nami. Into anendaba nayo nje ukuhlala emathaveni. Engiqonde ukusho la ukuthi there are people who are born HIV positive. Manje bayahluleka ukungena othandweni ngokuzithemba. Kunabantu abangenazo izandla nenyawo, abafisayo ukuba nazo, kodwa wena unakho. Engiqonde ukusho la ukuthi bonga onakho, bonga ukuphefumula, bonga ukulala uvuka. Ayikho engingakuzwa. Kodwa manje uthini ngabafana? Banani abafana? Ithini i-advice yakho ngabo? Lalela la, abafana banayo i-profit. Mebeze kuwena bahlezi beney'nhloso ezimbi ngawe. Hawu, kanjani manje? Ufuna ukuthini kahle kahle? Lalela la, thina as abantu besifazane kubalulekile ukuthi sizithande kuqala before sithandwe abanye abantu. Umuhle kabi, so khohlwa abafana, unakele impilo yakho until kuze kube abazali bakho abazisondeza kuwena. Bye bye. Sorry, ngiyafisa futhi ukuthi ngiphinde ngihlale nawe kusasa. Okay, khululeka. Ngiyasenza isikhathi for abantu abafuna ukwenza kangcono empilweni. Yazi masikhuluma iqiniso Dlibhiza. Kuyintokozo futhi ukuthi ngiphinde ngibe nawe. Bese kukhumbule yazi. Yazi nami ngiyajabula ukuphinde ngithole omunye u-chance ukuthi ngilungise amaphutha ami. Yazi makuza ngakona Dlibhiza, ngihlezi ngibeka impilo yami engcupheni. And angazi why yazi. Uyafuna ukuthi ngikutshele ukuthi yini indaba noma uyazi answer? Cha no angiyazi. Kodwa-ke phela wena ungangitshela uma ukuthi awumind. Ingoba uyangithanda sithanda sami nami futhi ngiyakuthanda. Hayi okay ngiyakuzwa. So manje athini ama-plans mayelana nento ongicele yona? Ama-plans ami athi kusasa lokhu kusa ngithumela umalume lapha kimi bezoletha amalobolo. Hawu, yini engathi manje usuyakhohlwa ukuthi mina nginawo umalume? So manje amalobolo azomukelwa uba? Eish, ngiyaxolisa Zandi. Inhloso yami bengayona ukuvusa amanxeba. Hayi khuleka ngiyazi sithandwa sami. Kodwa ngibona ngathi singawenza uplani ukuze mina nawe sigcine sishadile. Imuphi omunye uplani Zandi? Ukuthi sami sofuna abazali bakho? Cha Dliphiza ngisuke lokukhuluma ngalabo bantu. Angifuni ngisho ubabone eduze kwami. Khona kuyabonakala ukuthi into kubuhlungu ngempela. So, uthini omunye uplan? Khuluma nami, lalela. Ukhona omunye uplan owokuthi sishade uthathe amalobolo. Hawu, akekho umuntu enginhlanhla njengami emhlabeni. So manje senze njani? Siyashada kusasa? Ya siyashada. Mina uma ngisuka la ngiyolungisa into engizoyigqoka kusasa. So nami ngicela wenze njalo. Hawu, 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 hawu. Sukuma ngambabona. Ozomuhle mama. Sicela ushaye ngihage. Hayi, hayi, hayi. Njengoba bekhase engaqala ukuthetha manje. Akakho kanjalo mama. Akakho. Hawu, sicela ungifundisa baba ekhaya. Khakha kanjani? Izandla umama ekhaya kumele aziphakamise. Zihlale la. Kade ngangijimelana. Hawu, cela singafiki lapho baba ekhaya. Ushasha wajima nje njengoba unje. Hayi mama, sengiyaphinda futhi ngiyathetha. Awangabazi amandla endoda. Hayi ngiyakuzwa baba ekhaya. Ngisacela ukubuza nje, sengingakwenza kade ungifundisa kona? Awuqale ngibone siyakwazi ukulalela. Indoda ayigqoki icici baba. Uzongiqhatha nabantu. Hayi phela mama thina sijolile abantu. Futhi mina ngisiskru. Hayi-ke mina ngeke ngikwazi ukujola nesikhulu. Ngapha mina ngisinda amaphinifa ngisinda ibhulukwe. Hayi, akumishi. Okay-ke, sesiyaye siyaqala-ke ukujima. Kukusiza ngani lona? Kukusiza ekutheni ukuthi ngikhohlwe ngey'nkinga zami and futhi qede i-stress. Manje ngimelana nokwenza loo nto futhi? Ya, and futhi kuyangisiza-ke mina. Awusilami lomkhuhlane. Angibizi ngaleyo nto ngoba athi uqonda ukuthini. Le mpama le ngizoyithatha ngokuthi iyona ongikhombisa ngayo uthando. Dlibiza, I hate you and ayisekho into ezophinde ingihlanganise nawe. Sithando sami. Uthe ungambizi ngale nto leyo and futhi ngicela ukuhloniphe lokho. Sacela ukubuza ungakwazi usinike ispace? No, you are the one okumele asinike space. Azanda, I miss you. Futhi Save that. Wena nje awukazi wangibona njengomuntu omaqonda nakho. Phela nje uyibonela isiduwetu ongadlala ngaso. Azanda, kusilona iqiniso lelo. Iliphi iqiniso, Dlibiza? Ukuthi wena awukazi wangithanda? Baby, ukuthi Stop it, Dlibiza. I'm sick and tired of your lies and angisawadingi empilweni yami. Ya, ngicabanga ukuthi kumele sihambe manje. Ake ntombazane, sho uzohamba wedwa ngoba u-Azanda uhamba nami. Shuthi uzohamba nespoki sakhe ku-Azanda. Ngoba mina ngihambi nawe. Me, coba la. Uma nje mekwamthinta izandla zakho, uzolalela yonke into oyishoyo. Manje mhlawumbe usangigolozele noma usuthambile. Hayi, mina ngikaze ngigoloze. Futhi ubani osho lokho? Hayi bo Azandi, wenzani manje? Uyablusha? Hayi bo, likhona ngizoyenza njani? I'm in love. Isiyangicika manje lento oyenzayo. Shuthi kahle kahle wena unaliqiniso. Uhlangana nothando lwakhe wena. Kodwa ngoba ngiyakubona ukuthi ushimile, ngizokufunela indoda. Awumfuni dla ngamandla? Ungazongijwayela ke bona kotoyi. Futhi salani la nina yilimi. Hayi, kanti ekuzomesha, ngithi wena uyangithanda. Angisakuthandi. Ngikuthanda kahle kusasa. Uyaphuma mina nothando lwakho. Yebo, njengamanje kwenze njani manje? Kuyaseshaya izandla. Kunento engiyenzile ngizobona sifuna abantu abazomsapota emshadweni wakhe. Ungathuki nokhuluma yedwa. Ufuna nona la emshadweni wami? Angithi akumamanga? So, ngihambele. Hamba. Uthini? Uthi awufuni kumina? Oh, ngizokufundisa isifundo. Angidla ngamandla. Le nto ayisabukeki kahle. Lo muntu ngathi seyahlanya manje. Indoda ayikhulumi isikhathi eside njengawe. Awufundi ukuthula, nsizwa. Asante, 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 asante. Jiye ubuyele emuva, ubuyele emuva. Ya, ngikutshela ngathi hamba. Kwamanje usuyakhala. Umshado wami lo. Hawu my friend, usaphila? Ngaze ngajabula ukukubona. Imali, wazi kanjani ukuthi ngiyashada? Hayi okay, ngizokubona uma ngiqeda-ke. Ube right ne? Sanibonani. Ngiyacela ukuba lesi bengisazilungisa. Umfundisi, ezenhle isudu yakho. Hayi, ngeke ngiyamvuma udla ngamandla. Yenza kanjani yonke le nto? Azande, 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 azande jika, azande jika. Make nje wavuma udayisile ngempilo yami. Okay-ke. Mase kuyisikhathi sokuqala umcimbi ohlangene ngawo. Ngabe nikulungele lokho? Yes, mina ngiready, Pastor Steven. Hayi, nami ngiready. Sesingaqala, Pastor Steven. Okay. Lo mshado ufikile kakhulu. Ngoba nisebancane, kwenza into enizonikela ngazo. Hayi okay, mina ngiyanikela ngothando lwami. Engalithatha kubo lakhe forever. Njengoba bengishilo, lo mshado uhlukile kakhulu. Awufani neminye imishado. La nizonikela imimoya yenu. Hawu, sengiqala ukudideka manje. Sonikela imimoya yethu kanjani manje? Anginazazi lezi zifungo ezenziwa abantu abadala. Okwakho, okwakhe, okwakhe, okwakho. Phela nina nisuke nenza ngemimoya. Ngiyakuzwa mina, Pastor Steven. And anginankinga, mfundisi wami. Singakwenza. Hayi, ukuthi akanankinga kudlibiza, noma nginenkinga. Singakwenza. Azani, azani, azani. Uyangidayisa, uyangidayisa. Cela ungavumi, cela ungavumi. Okay, soqala ngayo ntombazane. Cofa isandla sakho la. Bosampukane, cela nithathe zonke iy'dala zakubo, sebenze ngaphansi kwethu.